Nothing without a woman or a girl. This is a man's world. It's a man's world. Oh, but it should be nothing. Nothing without a woman or a girl. You see, man made the train to carry the heavy load, and man made the electrical bulb to take us out of the dark. Siyabonga ke somthupa eqiniso. Mhlawumbe into engingayiveza engasisebenza. Uyabona kwakona lokho ukuthi sihlangene ngokuthi ngefundraising. Singathi mhlawumbe kahle kahle lo pre fundraising ukuthi nawe ufundraise uunderstand ukuthi what is this. So ke bafowethu ngomhla ka21 kune fundraising campaign ezoyenziwa uKasethukasi neAfrica. Mhlawumbe yona engifuna ukuyiveza more ungenwa mahala guys. I-dress code uthi ukuyimisa-misele ngoba kuzobe kukhona nompondo enhlanjeni. La esaphinda besine program ebesiyenza udokotela uZweli Mkhize waye keynote address kuleyo program ebizwa umkhulu ngoba umntwana wami ngoba kaSithukasi. La ngimbize nje wabe ngizuzwana nje. Lo mfowethu lo kuleyo program nomunye umfana nizombona ngomhla ka21 usanele Gcumisa bathenga ama-computer. Lo mfowethu wathenga ama-computer u10 ethengele iprogram yokuthi kuhanjwe kwenziwa ama-digital technology nama-life skills ey'koleni as well as usanele Gcumisa. Mhlawumbe ngingaphoza ngimshayelisa okuye ngibona ukuthi awuyazi leli comrade ngeke ngawuchaza ukuthi ukhuluma kanjani ngithi mhlawumbe ngawuchaza kancane ngoba ngawuchaza simba. Comrade means friend. So ungalingi udlala umuntu athi hayi senibizana ngoba comrade la uthi senidala into zepolitiki na comrade is a friend. So leli comrade angibona ukuthi yazisibuka ngendlela eyodwa. Laba futhi nodadewethu abale endlini enkulu ama-leaders emkhakheni ohlukile kodwa kulento yama-organization. Ngawuphamba esikoleni i-organization, uqhamuka kwi-NPO yakho kwi-organization, uqhamuka kwi-cooperatives. Yeyizwa lento engishoyo. Njengoba siyila siyilento yokushintsha impilo yomuntu omnyama eSouth Africa. Okusho ukuthi uNtshosho uyafana nami ulayithe njenganami noma. Ngoba phela nawe ukuthi nje uthi ngoba kufanele uhleleke kakhulu ube professional kakhulu ngoba khona ezinye izinto ongeke uzoyithola. Bebe kubona nje uqhamuka uyibhayizela yona ngaqhamuka uyibhayizela nene. Uyibhayizela sungani wena? Hayi wena. Ngilongale. Yezwa lento ngisho. I-character yami nami uNkulunkulu usazosifundisa msana ukuthi ngiye ekhaya. Comrade sethu la siyaphakela abantu eziwathi abantu abangaphezulu kwa650 a day. Sikhuluma nge-full meal. Lokudla lokho abakuphekayo bakuphakela abantu basewadini nani ngizokudla. Same food every day. Athina i-background ibaluleke kakhulu because ayikho i-program ne-project ozoyenza ungenayo i-background. Uyiqale kani yona? Asingaqala ama-NGO ngoba sifuna ukuyicebisa thina. Nisengo. Ngoba yona izohamba leyo NGO yakho engenzile Season 5 nini nosichazele ziphi naziphi sekelana ngayibala. Isipeshe sinaso ogwini imthethweni ifunda kahle isekelane kuba ama-face neqondo. So niba nenamba yabantu every day nilindele nine-list nabangago new faces every day. Siyaba nawo new faces every day kuyaba u-30 kuyaba u-40. Ikhona indawo esinayo kale
kwaphiya isetshenziswa ubaba wami itshala kuyona. So-ke usahamba emhlabeni wasethi-ke singaqhubeka nayo. Manje sicabanga ukuthi nalapho futhi sifake i-agriculture, silime, supply entweni ukudla kubantu.